Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Macele, Macele, Macele. Macele, Macele, Yini gogo? Uqinwa yini? Macele. Kwenze njani gogo? Uyagula? Hayibo uyashisa, uvula yonke lamafukufuku. Unani gogo? Gogo khuluma, kwenze njani? Ubuhlungu kuphi? Imali, Ufuna imali, imali yani? Ufuna imali? imali, Angibuzwa mina gogo imali yenzeni? ngishiye imali, Ufuna imali? ngishiye imali phansi, Hayibo phansi, gogo lento engicabanga yona. Phansi, Khona imali oshiyele yona phansi kwani? ngishiye imali Khuluma ke gogo, phansi kwani imali ungazulonto nje? Iphansi kwani imali? phansi. Khuluma nami gogo. Imini uMacele iphansi kwani imali? Ushiye imali. Ushiye imali phansi kwe? Uya gogo khuluma phela uzuphelelwa umoya, ushiye imali phansi kwani? Phansi kwani gogo? Gogo vula amehlo ungibuke. Imali ushiye imali phansi kwe? Phansi qedela gogo, qedela phansi kwani? Gogo ngido. Ngido. Awuhlomuka bakithi khuluma imali phansi kwe? Gogo khuluma. Mama, ma mawami imali phansi kwani? Wemalo. uNkulunkulu wami. Gogo. Kambe ucheck phela umuntu kumele nto nje. Gogo khuluma ushiya imali phansi kwani? Malo. Ish. Uyabona-ke angazi nogogo kwenze njani ngempela noma usethulwa ngempela noma kwenzakalani. Uyashisa. Kodwa uzowaphuza kanjani uma ngisho sevelwa idombolo nje. Kanti kwenzakaleni Matha? Angazi mina ugogo uvelwa ngimemeza, kade ngimemeza nje manje ekhala angazi akasho nokuthi kubuhlungu kuphi. Kwabe ngathi uphelelwa umoya, kwabe ngathi uphelelwa umoya. Manje akazi nalento ayishoyo futhi ukhulume nje into engayizwa ukuthi imali angazi kuphi, kwenze njani akaqedelanga ukuthi imali kuphi. Imali yani? Ukhulume ngemali, ukhona imali abekhuluma ngayo manje uvele wathule engakaqedeli. Hayibo. Mfundisi angazi mhlawumbe vele uthandazo ongcono mhlawumbe khona into esangenzeka. Avele avuke ke mhlawumbe avuke noma kancane asho le ngxenye yemali ukuthi imali angaze phansi kwani, ukuthi angazi imali phansi kwani kubethi angothatha imali. Angazi ke ukuthi kanjani uyabona? Uyayibona lento engisho umfundisi? Cha ukuthi ngisazama ukuhlanganisa ngempela ukuthi uthule ethi indaba yemali. Imali usho ukuthi ube seyalezwa yabona besakhuluma nomuntu oyaleza ukuthi imali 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 cishe phela mhlawumbe angazi imali angishiyele yona angazi. Uyayibona into kanjalo? Oh, manje sithandazela lokho. Ukuthi akavuke phela achaze ngoba manje ayiphelele into ayishoyo iphansi kwani? Methi nje imali iphansi kwani? Iphansi iphansi kwe kwe kwe. Mangithandaza amatha evuka ugogo nami kumele unginike ukhathi ke kule mali. Ngempela mfundisi. Njengamanje isona sikhathi sokukhuluma lezo zinto. Ugogo uyafa lana uyabona ukuthi ungifela ugogo. Sazoze ngifele ugogo mina ngifela umama esana. Makatha ngiyakwazi. Ngiyakwazi mosukhala ngiyakwazi nawe nandaba nogogo. Ngiyakwazi. Hayibo kanjani? Inhliziyo yakho nje semalini ngiyakwazi. Ngiyamthanda ugogo. Ngabadida bonke mhatha ngiyakwazi phela mina. Ufuna malini? Cha ngifuna ukhathi nje akubo 50-50. Ngeke kubo hayibo. Ngobani kangaka ngithi mina engidoduzile angizwile ukuthi kunemali. Sala kanjalo sala. Cha akubo 10 ongcono. 10%. 20. Asibheje. Mawuzokwazi ukumvusa. Awusasibheje. Ngiyakwazi phela wena uzoqala ubuqhophololo bakho woza. Uzokwazi ukumvusa? Uzovuka ugogo. Nazo ke. Angithe nje nale mthandazo yakhe engasile. Oh Nkosi. Ha, wathi asokubiza wena dwala labadala masike enkingeni. Nangu ugogo Mangidi. Hlisa umoya wakho. Hlisa ingilosi zakho ziphezulu kwakhe zimvuse. Noma singamvusa nje u3 minutes. Sifuna indaba le imali. Mancane mfundisi u3 minutes mningi kakhulu. Uzozakhuluma izinto esingasidingi kanti akakhulu akavuke nje noma iminute. Achazele indaba yemali bese ehamba ke. Uyangiphazamisa makatha, uyangiphazamisa. Uthanda izinto engapheleli. Ngizama ukuxhumana nomoya ongcwele makatha. Uzothini ke lo moya ongcwele wakhe bese emvusa nje ugogo avela avuke ngabe safa. Soyithola kanjani le mali? Ngoba phela wona cacisa, gcizelela ukuthi akavuke isikhathi esincane, iminute elilodwa. Akhulume indaba yemali bese ehamba ke futhi. Ngiyakuzwa kodwa phela musu ungiphazamisa. Hawu ubuzothi mese evuke ngabe sahamba. Amehlo. Hawu. Oh Nkosi. Yimina futhi ngibuyile. Lord, I come before you, I come with you. You are nothing without me, God. uNkulunkulu ngiyawunxusa kumoya wakho. Imake, ima ima Mm, mm, ima. Mamgumede uyangiphazamisa. Cha ngeke ngithule phela. Ibhizinisi lami nami leli, imali yami leni. Isinkwa sami lesi. Yini Ngeke manje? ngikudlala ngesinkwa sami. Nesinkwa sey'ngane zami, nekusasa ley'ngane zami mfundisi. Uthandaza kanjani esiNgisi uthandazela ugogo? uNkulunkulu nje uhamba nogogo, uNkulunkulu kagogo bonke uyasazi isiNgisi. Cha ngibiza wami phela uNkulunkulu makathanga. Ayikho ngawe lento, ayikho lento ingogogo. Ugogo nje ekuphileni kwakhe konke, njengoba wawuhlezi umuzwe ethandaza la ekhaya, wakamuzwe ephatha igama lesiNgisi emthandazweni wakhe. Ngicela uyithandazele wena. Thandaza njengaye kugogo phela, faka isiZulu kube khona omvelinqangi yabona, kube nokhokho. Amaphakade uyabona into ekanjalo. Into ehambisana nokho manje mawuthi Vala amehlo mamgumede. Hayi. Oh Nkosi. Oh wena mvelinqangi uNkulunkulu wokhokho. uNkulunkulu wedalwa zakithi, uNkulunkulu wedalwa zakaGumede. Nginxusa umoya wakho ukuba ube kanye nathi. Vusa nangu ugogo Mangidi. Noma ungamvusa nje 1 minute inkosi khona le ndaba esifuna ukuyizwa. Noma ke uNkulunkulu ngabe usuyamthatha uqhubeke nomsebenzi wakho wasezulwini. Kodwa cela usivusele yena nje noma iminute elilodwa. Noma iminute elilodwa Nkosi asicela okuningi. Akukuniki Jehova. Sicela nje iminute. Yebo Nkosi, Siboleke mawungenza iminute. lokhu Nkosi. Nkosi. Mawungenza lokhu Nkosi, ngeke siphinde sicele lutho olunye. Simakade. Mawungafeza lokhu nje, ngeke siphinde sikuhluphe ngoba usiphinde usibe sithi inkente. Lord. Yes, Mayechaza Lord. indaba yemali uyishiyephi. Usungamthatha ugogo You are not ngoba vele wrong. usedonsile ugogo, uyisosha lakhe elidala Nkosi mlande. Kodwa akachaze le ndaba yemali Nkosi, siyacela. Siyacela wena kaSolomon, Nkosi kaSolomon yethu. Nxusa wena uNkulunkulu. uNkulunkulu koshaka nodinga nosenza ngakhona. Hlisa umoya wakho uze lapha. Uvuse uMangidi noma ungamvusa nje iminute. Sizwe le ndaba yemali ke Nkosi. Sungenza umsebenzi wakho wasezulwini ahlangene. Ngelakho igama, mfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Ayisebenzi lento yakho. Man man man. Ihlombe, ihlombe. Usaphefumula ugogo, yabona? Usaphefumula. Gogo. Gogo, ukhona ni lapha? Amanzi. Amanzi. Bamba ikhanda, bamba ikhanda, bamba ikhanda. Ngabe indaba yemali. Bamba, phakamisa ikhanda. Gogo. Susa isandla gogo, phuza amanzi. Phuza amanzi. Phuza amanzi. Nansi ya. Phuza, phuza, phuza. Nakho, nakho. Waphuzile, waphuzile. Waphuzile amanzi. Gogo. Ikuphi? Ingaphansi, ingaphansi kwani? Ungavuki kakhulu gogo, ungavuki kakhulu. Ungavuki kakhulu. Lala ungaphaphami lokho okuphaphama lokho ukuthi unyaza umlomo. Ikuphi? Ngicela. Yini gogo, ingaphansi kwani? Ngicela ibuko. Ibuko. Ibuko zami. Uzozenzani gogo ibuko? Ibuko zami sizoyibheka thina, shona ukuthi ikuphi, uyibeke phi, ingaphansi kwani? Ini. Imali. Phansi kwani? Phansi kwani? Ini. Imali, angathi uthe kunemali, uthe imali, angithatha imali phansi kwani? Uzoze uphelelwe amandla gogo, Nkosi yami, khuluma imali phansi kwani? Ngiyakhumbula kwe Phansi kwani? Phansi komthangala. Phansi kwetafula. Phansi kombhede. Phansi kwani gogo? Phansi kwani? Mbani lo? Umfundisi phansi kwani? Gogo khuluma uzoze uphinde uhambe futhi. Uzothini bangasabuyi kulokho? Iphansi kwani imali? Macele. Yebo gogo. Oh mntanami. Ungangibizi iphansi kwani gogo, shona ukuthi phansi kwani uzophelelwa umoya uyakhuluma. Imali iphansi kwe phansi kwani gogo? Kwe indle isitsha. Isitsha sesinkwa. Phansi ngilapha. Imali phansi kwesitsha sesinkwa. Kanti imali leyo gogo ehlala pha ekwazi ukuhlala phansi kwesitsha sesinkwa. Angacela. Bengithi ngizothenga isinkwa bese kuphephetha mntanami. Ngaba nesiyezane esibi ngabona Nkosi, imina futhi. Cela umthathe Jehova. Mthathe uNkulunkulu, qhubeka nomsebenzi wakho, siyaxolisa ukukuphazamisa. Cela nje Nkosi uvele umthathe manje. Ubani? Mthathe nje Jehova manje. Thathwa ba. Ungapholisi mas, ungaphelisi maseko. Ungapholisi maseko. Gogo. Ungenzelani isilima? Mina. Ngiyini mina kuwena? Ngupopayi mangibuka. Ngiyini kuwena? Mfazi kaMoses. Ungenzelani pho isilima? Kanjani? Imalini le imali yesinkwa? Angithi phela mina ngidla lesi lesi esibrown. Athi 20 rand. 20 rand wesinkwa futhi uyabushintshi uyabushintshana. Anoma u3 rand noma u ithenge lesi lesi sashukela. Ngiyisilima mina gogo kuwena. Cha cha cha. Ungenzelani isilima gogo? Hayi nawe kodwa mama ngicele ngeke. Yini? Hayi, Yini? hayi, hayi. Nangu umuntu owenza isilima. Hawu. Wegogo udlalelani kabuhlungu kanje? Bengidlala ngani? Uyenza kanjani into enjena ukuthi ungikhohlise ngoba phela ungikhohlisa lokho ongenza khona. Kanjani manje? Usho uyisho uyisho lento engishilo ngoba phela mawuthi wena imali iphansi iphansi kwaye bese kubazi ukuthi uyafa mina ngicabanga enye into phela. Ungididelani? Yazi sengishilo ukuthi ngiyaphuma kulo mjondolo wakwakho. Sengishilo ukuthi hayi ngiyayithenga-ke indawo ngiyakha. Ungabizi indlu yami ngomjondolo. Hayi. Wegogo. Ungididelani? Ungididelani ngoba phela mina ngazi Gogo anoyibheka into eniyikhulumayo uma nigula. Anoyibheka into eniyikhulumayo. Ngoba phela mina ngicabanga enye into, ngicabanga enye into. Ma uvela ukhuluma nje bese uphelelwa umoya bese uyathula ukuthi ushiya imali phansi mina uthi angicabangeni. Uthi angicabange ngoba phela ngicabanga enye into mina ngithi mhlawumbe imali oshiyele yona ifa lethu. Hayi kodwa nawe umqondo wakho mamgumede. Cha wena ungacabangani? Hawu. Ungacabangani umuntu mefa bese ethi ushiya imali phansi kwe Ubani obethe ugogo uyafa? Umbonile nawe njengoba besethule nje seyidombolo la. Macele. Ubengafile la muntu ngoba kufanele ukuthi befile. Wemacele. Yini ungibizelani? Imali phansi kwesitsha sesinkwa. Awungiyeke imali yesinkwa. Gogo, ngicela uyeke indaba. Isinkwa. Ngithengeleni isinkwa. Yazi gogo wena nje awufuni ube nokuthula. Ngiyazama ukuthi ngikuhloniphe. Ngithengeleni isinkwa khona ngizoba ngcono. Kuyaphephetha la khona ngizoba ngcono. Ungenzelani isilima gogo? Sasithandaza sengibiza umfundisi sathandaza ngangasithanzeli u20 rand wesinkwa. Ngicela ningalokhu ningibangela umsindo ngifuna ukuphumula. Ake niphume la endlini yami. Wena nje awusile awungicabanga awukwazi ukucabangela omunye umuntu kahle kahle. Ngcono niphume. Usicabangela wena. Angcono niphume. Anoyiqaphela ngempela into ezingizikhulumayo ngoba mina ngazi manje ukuthi sizothola imali esile ngempela. Ngeke ngisigcobe leso sinkwa uzosidla somile. Lesi ngisithanda somile. Mangiphethe Nete ngeke ngilifake ushukela. ngithanda lona leli lingenashukela. Ngokwenza abantu izilima, khona uzogcina ukuxhaphaza abantu. Ngoba ungenza isilima nje. Hamba ngifakela isinkwa, thenga isinkwa la. Futhi awungiboni kahle kahle. Hey, ngathi wazalelwa ebhenki. Hayi suka. Isilima umuntu. Hamba. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.